Siphinde sinibingelele babukele emakhaya izindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Kanti ezihamba phambili kuleli hora sekuboshwe owesilisa othile otholakale ezithokozisa ngenkomo yenkomo. Kubikwa ukuthi sekuboshwe owesilisa oneminyaka engu-25 ubudala endaweni ethile ezweni elithile phecelezi eNdiya. Lokhu kwenzeke ngemuva kokusolwa ngokuthi lo wesilisa othile uhlukumeza inkomo ngokocansi. Kubikwa ukuthi lesi sigameko senzeke ngesikhathi ehlala emzini wesihlobo sakhe. Ngemuva kokubikwa kwaso lesi sigameko kubikwa ukuthi amaphoyisa ambophe quick fast in a hurry. Le ndaba isidale okukhulu ukumangala umhlaba wonke. Kanti bahlukene phakathi ababukeli ezinkundleni zokuxhumana, abanye bazwakalise ulaka futhi bafuna ukuthi ajeziswe kanzima uma etholakala enecala. Kanti abanye bagcizelela ukuthi kufanele axolelwe lo wesilisa ngoba nsuku zonke abantu bayazibulala izinkomo kanti yena uyishiye iphila. Njengamanje umsolwa uboshiwe kodwa icala lisaphenywa. Mbukeli, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Kanti sizibeka lapho ezaleli ihora siphinde sihlangane futhi uma kugamanxa ihora noma yiliphi. Lezi bekuyizindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day kanti benizifundelwa yimina.